Ya bafowethu, uyabona le nto yokuzenza omunye umuntu ugcine-ke manje usufuna ukuba nguye kangcono, iyahlupha leyo nto. Ngoba uma uzenza omunye umuntu kushuthi lo muntu uphambi kwakho ubukela kuye, awuboni wena ukuthi kumele uhambephi ubona la uhambe khona lo muntu angithi? Usengozini ngoba lento ezovelela lo muntu meyivika lento izokushaya wena. Abantu abaningi bayazibuza bayangifonela futhi, Phungalenja uyayibona into eyenzekayo, hheyi TikTok abafana abancane sebethuka abantu bazenza wena ini ini. Bafowethu, ningangifanisi no-Max mina, mina angithuki muntu, mina ngijulile, ngiyinjula, ngiyafihliza, anginantanga, akekho olingana nami kule gemu. Mina ngiyinjula mina, ngila, nakhu la engikhona. One, ngiyakwazi ukudlala, ukudlala ngiyakwazi ukuthi umuntu uma umdlalisa umdlalisa ufikephi ugcinephi, understand? Awukwazi ukudlala nomuntu ungene uze uyofika emsamu kubo, uthinte nabanye abangathinteki egemini enikuyo. Awukwazi ukudlala nomuntu umbize ngonina. Mina ngikuthuka ngento nathi esiyibonayo, ngikutshele ukuthi umlomo wakho utshekile, siwubone sonke ukuthi utshekile sihleke ngoba ekugcineni kumele sihleke. Musani ukungifanisa ney'phukuphuku ney'yoyoyo. La kunomsindo khona ngeke umfice uPhungalenja. Ngifike ngidale mina isibhicongo bese ngiya-shift-a then after that bese ngibuka ngifana noThixo ngoba ngiyindoda, uya-understand? So musani ukungifanisa ney'yoyoyo lezi. Mina eyami igemu ngiyabazi abantu engidlala nabo. Angikaze ngidlale nomuntu ajike abe isitha sami. Uma ungithintela engingathandi ukuthi ungithinte khona, ngikulanda endlini kini. Uma kuwukuthi awuzwani naleyo nto le bese ngiyakulalelisa, uma kuwukuthi awufuni ukuyilalela lento engiyishoyo, awuyizwa ngizokulalelisa mina. Then oma endleleni yami ngimkhanda imbawula, simothe, finish. Uphunga lenja-ke loyo. Wow.